Hayibo Thandeka, manje nje ngempela uyalotsholwa nje. Wenza ngani Ntombi? Hayibo phela singazithambisa. Mina ukugeza kamanzi aphinki kuyangisebenzela ngifuna ukuqambela amandla. Hayi kusho abafana basakhethi ngempela. Mase bangazokugana nawe lengane ezo3 zonke pho. Hayi cha. Hayibo kahle sisi. Mangibuka nje wena konke ngideserve ukuthi ngilotsholwe. Phela ngisholo ukuthi izinto mina ziyangibhedela obuka nje ngiright kanjani. Akusho ukuthi mina ngashiphela mamamazi impela. Hayibo. Naliba lokugeqiza indaba. Kumele ngabe niyaklina ngale. Abakhongi bayeza khona manje. Hayi. Kosana kama. Phakathisi. Ubhuti. Awusho ubusule balephi ke phela ke ngaze kufika abakhongi wena lutho ukufika. Kodwa sisuka nje sungazungena ematheveni kanje niyazi traffic nesiphithiphithi saseThekwini. Bengeke ngafike kodwa usho. Hayi hle khohlwa yikho konke lokho. Ubani lo shada lengane? Uyalotshola Thandeka. Awubalekile ukuthi uba omlobolayo. Okubalekile nje ukuthi uyalotshola namhlanje. Hayi umuntu akalahlwa. Ingane iphule kanje la ekhaya. Ezakhe zodwa yasinangane wena phela onezingane. Hayi mamba mazwakho. Hayi mamba mazwakho. Intaba mangalo sisi. Hayi asambe hey umona wakho. Ngisho inyama nje. Hayi sishaqele. Hayibo, Thandeka. Yebo. Kanti labantu bakho bafika nini? Bafonele ngeke liyafoni la. Yebo ngizobafanela manje gogo. Chomi. Ya Chomi. Ngicela usuku ungiqhubekela kancane la. Ngisayofonela uSirathi. Alright. Sithathe. Awutali. Nikuphi uyazi ugogo uyangibuza manje uthini mamaphi? Weta ngilithaswe labafana lapho. Yini benzani? Bavele bangidlulisa empulweni bathi angiphalaze. Bebe bacanga ukuthi ungidlisile. Hayibo, mina ngibe ngazela dress umuntu. Bebe bangazi. Hayi. Madoda kodwa nithi bekubalekile ngempela size siyenze le. Kubaleke kakhulu. Uyabona wona Hlase njengoba sila sizoclaim into zethu. Ngoba akwazi ukuthi uHlase ngavela esigqiqi nje usenza samsolobola. Solobola ingane nezingane inqwaba nekhadi lakho lempesheni lihlala kuyena. Awukuphalaze Hlase uthi mawuqeda bese uyasitshela lento kade usitshela yona ukuthi usasiqhubeka nisamsolobola. Ayike futhi ke Hlase ngini ugobela wami la unginika ulosolo uthe ukhipha no plastic. Awuzweka? Ayiphalaza Hlase. Ayisho ukuthi sengenza nje ngenzeka nini. Cha Hlase ungabisachaza lutho phalaza. Phalaza Hlase. Angithi uyamusa Ukusayini no. Lona liyagola liyabhalansa. Manje soze siyomosha imali emzini yabantu kanti hayi Mahlase ungasirobha libhuluke nje lonke nezimpande. Ngizama ukubhalansa. Akwazi ukuthi angalobola ingane ezilingane ezintathu. Hayi bangangibhedeli labo bantu. Ngicela nisheshe sithando sami. Yebo bebe. Ngicela nimemeze ngifuna wonke umakhelwane azi ukuthi uthande kuyagana namhlanje uyangizwa sana sami La bekhululeka ngizokwenza njalo. Bye Darling. Webafa. Ungabe uthele inyanga yakho ngempela mfethu uyithemba kahle idliswa elibheki yini manje le? Hayi baba ngethembe impela kalibheki idliso. La muntu kade ngilapha mona. Hayi phela ngathi ayisebenzanga. Hayi kushuthi kulokho hayi ugejile. Bafana bami mesanikhuluma ngami ngathi ngifile bafana. Yakutshela sothi sifika lapha sibabe. Hayi ayikho lento le. Hayi bafana. Ngeke siphakele lapha buka. Vele usesingcolisile uHlase. Thandeka. ma Sondela nona. Sondela. Buka uma wakho wenzeni. yini ma yeba Hayibo, yakho. Funeke ugqoke la. Yakho le. Yabo uma beqhamuka abakhonyana, funeke ubuphithizela wena. Ucace phela ukuthi wena uyigraduate kama. hayibo ma angithi bayazi abantu la emphakathini ukuthi mina ngiyona igraduate Ayikhohla wena abakhonyana abakwazi lokho. Wena nje uzobuphithizela yazi ngenzelani ukuthi imali ithi ukuthi. Qoka mama, yabo wena igraduate kama wena. Yabo. Wena ufanele kanjani? yacabanga kodwa ma Ngangazi ukuthi ave ngizodla ngawe. Yabona nje. Ufuna kanjani konke? Hayi ma iyanyuka kancane lento yela phezulu Ayena sobuye sibone. Phela uzobuphithizela. Alame graduate.
Ngithola la ekhaya. Wasisi. Akukho ngisho isiZulu la ekhaya kodwa nithi khona abantu abazofika bezokhokhela lenga. Ha, nangu. Hayi bomntaka sisi. Yebo malume. Manje yini yonke le mina ngikwazi ave nikhohlekele noma wakho. Wena ngikwazi nje ukhesha nakhona ngisazi lesitifiketi sokuba ukhesha uthi wasithola kanjani since unezingane ezikhaka la ekhaya. Manje sekunje yini le mchiyo yani? Hayi mina malume angifuni ukuphawula futhi angazi ngicela ukubuza umala ngaphakathi. Hayi uzowazi wasisi. Awusondele. Yini le enese nalengane? Fundile lengane kusho mina. Ma, labantu njoba bengakafiki nje sizobabiza malini. Hayi ndodana singababizi kakhulu ngoba vele uthande kusezele nje. Ikona ukuright ukuthi uthandeka habe umuntu obonakala ukuthi usevele uyakhiqiza uyazala. Ngeke sibayeke kufanele sibahlabe ngempela lapho. Hayi ndodana akumele sibahlabe kangako. Wena ube kangaka nje kuleyo nkulumo ukanwa nini wena? Hawu manje ngenaphi mina? Wena kanti uzoba nje into engelutho ubaba wakho nje banaye singamazi ufuna ukufuza yena angithi lokho ahamba iminyaka simazi nokuthi uphi. Ubaba ungenaphi lama ngoba phela ubaba akekho uyasho ukuthi ubaba akaziwa lokho abhunga kwashiya sebancane uhlanganaphi naleyo. Ulekile ekhaya. Hamba mama hamba. Nina napha kwaNetshe itshe lavuthwa kuqala. Naphinde nabona nesihlakothi simuka nomfula nathi nayi inyama. Kukhuleka thina. Osmith. Yebo. Thina obhovungane. Omahlase. Yebo. Sibone imvalenhle lapha ekhaya. Impela sibona ipetshisi. Ngakho-ke Abafana laba ngathi bamemeza kancane manje. Bamzange nobhebi uthi yena. Uthe bomemeza kakhulu kuze nomakhelwane. sithi asizocela isihlobo esihle. Njalo. Ya, empeleni kahle hle silethe imali. Njengoba kube kusikhulume nje iqinise le mali. Silethe imali. Ngathi bahlaba ngo-voicemail. Ngizoswile volume. Uvule mahlasi uthi volume. Volume. Nina napha kwaNetshe itshe lavuthwa kuqala. Yebo. Angisanayo. Hayi uzana impela. Insizwa zakithi. Awu, nazoka. Ya niyaphila. Hayi siyaphila. Hey bafuthu kunenkinga la encane yazi. Engathi lapha endlini abanizwe ivolume yeni le phansi ake nithi kuyinyusa kancane. Hawu. Nizwakale madoda. Hey bani. Uma ngabe bethi abazizwanga, ufika kanjani pho lo mfana la? Ngithi uyabona uhleleleka konke Inokuncikisela phakathi lento. kodwa ke ngoba wena umkhongo omkhulu kuma mfana. Sikhulekile ekhaya. Yebo sikhulekile. Hawe ekhaya Nkosi. Koduma komthombeni kolwandle. Kodwa siyakhuleka. Nina napha kwaNetshe itshe lavuthwa kuqala. Kukhuleka thina Osmith. Ya, obhovungane. Omahlase. Yebo. Sisazocela isihlobo esihle la ekhaya. Njalo. Yeah. Kuthi angibatshele umhlobo ya phela awuzwaka. Ya engathi manje ke izwi lenu kelizwakeleka madoda. Ni loudspeaker ke manje nithiwa nginivulele nike. Hawu nakho. Indoda wena. Nakho. Hey madoda. Kulungile bala wena usilika. Hey. Thwala ekhanda. Wenzani lo mfana? Nizolozeke madoda. Kusemzini la kuyahlonishwa. Hayi khona sokwesizwe. Labasebenza. Basemzini. Ningixolele le graduation gown nefuna ukungivisa. Madoda. Hayi angaze sobanjwe inkunzi la. Uyena umakoti. Ngazi ngani bafa. Manje egown yakho. Hey, Ufundile inkunzi mala. ave masuku uthuzwa la. Nisipholele ngokufika lithi. Hayi, imoto lezi sihamba ngazo inokukhwehlela. Abantu esihamba nabo bayakhwehlela kuyalina le. Yebo, yazwakala. Manje ke ubaba wale ekhaya ke usathulile usacela imvula mlomo. Awu. Awumeke lapho ma ubaba lo wale ekhaya uyezwa kodwa emadlebeni. Hayi yebo uyezwa. Hayi kuhleke.
ngibona ukuthi mina nama mkhwekazi sesingavele senze ibelula lento. Siqhubeke nengxoxo thina sibeke imali phansi nisho ukuthi ngidinga malini siyibeke phansi. Ubaba wekhaya usewube lalele ya record. Awungekele ayenziwa ke leyo nto la ekhaya. So imvula mlomo uzocela nje kube u500. 500. Ngeke bafuna. So sorry wema. Ubaba mhlambe unawo WhatsApp ukuze mhlambe sikwazi ukuthi sikhulume naye through WhatsApp ngoba impela u500 emkhulu kakhulu. Hayi akakho muhle ke lapho ke endabeni zama phone. Hey kodwa ke bantu basemzini ngithi mina waphela kuye kuthiwe ingane engakhali ifele embelekweni. Nathi sithi asizilahle phansi. Umuntu akashawe selele phansi. Yebo. Sizocela nje ukuthi nisithi kancane. Nithi nje kancane kwehla. Hlasimpe ku500 lebeni ucelile. Nithi ukusehlisela kancane sinike noma 100. 100. Anenzeke noma u2. 200 hayi singazama ke lapho sicela 200 awuyona inkinga. Hey sicishe walimala. We Okay, 200. Hawu baby kanti uneziko. Hawu sithanda sami kuningabo sazokuthola ngami kuzokusurprise. Ihamba kanjani ingxoxo la ngaphakathi? Ish, zihamba kanje. Sina saba ngifuna ukuqamba manga ngeke ngisakwazi ukulinda kusikhipha unkosikazi wakho. Oh baby. Hey. Sibongeke ngiyaqoqomo ngiyaqamazinyo. Ake nisho ke bakhonyana mhlambe belize ngane ekhaya singathisiza ngayo. Njengoba sike sasho ukuthi kunembali esiyibonile la ekhaya esifisa ukuthi sikhe sihambe soyitshala emagcekeni akosibisi. Yebo. Ovungani. Mhlambe sesingake sizwe kunina basemzini ukuthi mhlambe la elobolweni nizosiluma kanjani. Hayi bantu abami. Ngiyanizwa impela mina ngumuntu omdala okholwayo futhi olithandayo neqiniso. Kuzomela abantu abami ukuthi ngingayikusho lokhu ukuthi ngoba lengane isisikhathazile ekhaya. Iyazala, idaka utshwala, ayilaleli nje. Manje angazi ke abantu abami ukuthi singathi sinibizana. Mina bengibona ukuthi nisinike lokho enifisa ukusinika khona. Simoya ngeke umuntu omdala. Lokho mama ningibizelana ukuthi nizokhuluma mina bese kuphinda futhi ukukhuluma nina futhi. Engithi ningibizela ukuthi nizokhuluma lana. Kahle bomali lalela la. Yebo mokhona sekakhuluma manje sicacelelele. La ekhaya bengasho nje ukuthi mhlawumbe ilobolo selilonke. 50. Lalela ngithi ngiyakhala nje banikhaya. Kodwa ngoba nginesihle ngifuna ukuthi umshana abe nedeke. Isicelo 25 uthando. 25. Manje friend uzizwa kanjani ngosuku lakho lama negotiations nje namhlanje? Nganama ngifuna uqamba manga ngithukile. Yebo saba. Nginento yokuqaqa mina. Into yokungiqaqa ile nangu. Hawu ngeke Thomo uyazi ukuthi i-brutal fruit iyangiqeda nje ngizobe sengidaka ingaba. Hayi bo my friend, it's your big day namhlanje. Kumele uphuze la shaya u1 ke. Shaya la Ngizobe ngiphuze vula uphuze. Vula. Hawu manje phuza uzoqaqeka uzozizwa nje uzoba right, it's your day namhlanje. Sengiqinisile mhlawumbe ngizoba right Thomo. Mhlawumbe into ebengiyidinga and uyayidinga uzoba right nje cool. Hey, I think yonke into engiyidinga mnganami le. And uyayidinga. Bantu basemzini ukuthi kunendawana encane ndibe singayicacisanga kube iphutha lethu lapho sishweleze iphela. Kahle hle thina sesabantu abazoqedela kuloko. Bathi sisi babo sebeyaphinde bafika ngibiza nobala. Hayi bo lutho nami ngiyamangala. Ukhona? Hayi cha. Okay ngani sicacile. Ukuthi masithi sizoqedela labantu basemzini.
ingoba untombazanyana lo esithi sizocela isihlobo esihle ngaye ubeseqalile ukuyidapela la ekudleni ilobolo beselidlile mhlawumbe iminyaka yazi yambili okushuthi ke thina sesizoqhubeka la agcine khona kulela bese lidlile ilobolo awukhiphi iliphi lapho ayizikhona iliphi bafuna ngicela ukhiphe i-calculator lapho uze angithi uthi bathe 25,000 bhala 25,000 hayi ngiziphethe izilipho njengoba angithi uthi minus kuno 3,000 la wase Willows ibill eyayisetshenziswa uyena uGotilo masibeka nje khona sisobala kube isiphi lesi sicathulo sothi ngikhuluma ngaso lesi seguchi isicathulo seguchi uGoti unesicathulo seguchi nasithengele uyena umfowethu asithanda kabi kuyabonakala 12,000 beka khona la zisekhona zona ezinye onasi ama-istropes yebo ama-istropes eklabhini ke-istropes lako 1.5 shuthi singathi 2,000 cha ibhalwe la 2.8 okay minus 2.8 minus 2.8 so this bese kuba iweave ile ya 6,000 18 inch yeah with 18 inch minus 6 bese kuba abe esho lesi salimala akhala ngayo ngithi angazi wayefuna ukuthi kwenze kweni le transfer 2.5 cha njengoba iliphu seniyibonile ke nabasemzini lokhu kunobufakazi obuqandulwa ikhanda kanti asiqedile ngoba uGotilo esokhuluma ngaye impilo yakhe nje lokho athola umfowethu une allowance 1,000 njalo ngenyanga ngicabanga ukuthi sebethandane iminyaka emibili lapho 2 years yebo okushuthi u12,000 yeah 12 sebejole phela iminyaka emibili shuthi 12,000 times 2 yeah minus times 2 shuthi minus 24,000 yeah minus 24 ayike manje bafo balweni kumkanjani lapha bafo isimo sibucayi kakhulu lapha ngathi siku negative 15,000 njengoba ngasho ukuthi lengane uthande kunegative kodwa nibelwe emakhonyana yini ke leni ngicela lingitshela yona ngalo 15,000 okay hayi leyo ke soyicacisa abantu basemzini unegative asisho kunegative lo ucabanga wezifo sikunegative lo sho ukuthi okusho ukuthi kufuze ngabe sesabantu abazolanda ushintshe sesilobole ethaze zeqe hayi ingane yami kodwa ke izwani bantu basemzini ngoba sasihlosile sizokwakha la sokwakha ubuhlobo sinobuntu nathi angeke sithathe ingane yenu nje sihambe nayo kanjalo usende into ezokwenzeka thina sesinganika nje ngozwelo lethu noma 1,500 ngoba phela ingane le isawufaka isawukhipha umoya phefumulo wayo ake madoda ngizotshela nje kucace bha nina nizodlala la ekhaya anisazi noba yebo obatshela ukuthi ufunde kanjani uthanda amtakasisi le ngane ifundile nginitshela madoda funde kabi umtakasisi la uthandeka lo uneziqu hayi indaba yezinqa ngintshela ngeziqu wafunda uthi ngimbili thandeka enzethi leli jaza ngela thanda andeka isifundisa sabalume imakahle wenzani manje lalela awenze kanje nabo bakhonyana la awukhulume nabo isingisi ufuna babone ukuthi hayi phela hayi azizile hello
I'm not the bride. Yes. I'm the bridesmaid. Sakufundisana lento. Angifaka umunye. Abantu basemzini. Hawu. Ngizocela nje ukuthi ngathi khona Aseneme. Kude wakhe. Ake mhlambe simuphele inye igama lesizwe. Socela nje labonti ake uthi nje consequences. Hawu. Lazomsha. Consequences. Udathandeka Wabuza thina manje. phela indlela afundise ngayo le. Yikho ke ndile. Mfuku usho njalo wena uthande uma usungiphoxa manje thandeka awuphinde lento okho Kanti Consequences. we. Tanam wozala. Woza ngithatha. Nali ijazi lemon bear. Ngathi liyamxega nali ijazi. Vlog yani thande kusiphoxa phambi kwabakhanyana manje. Hayi kodwa kodwa uNkulunkulu wami mawakhe yabona ke hayi ukhona ke iyona nto bengimisele yona la ekhaya then Get ready with me, guys. I'm with abakhongi bami. Say hi. Awukakho nagodi manje. Anilungisele. wakhe fanele ukhuluma ngale Ngiselento. hawu kodwa wesizwe Namhlo. Basemzini. Nginombuzo nje mina la owodwa. Ukuthi kanti leziqu ezasevasithi noma hlasimpi Iziqu zoboya. hayi nani nabona bakwethu sengizamile hayi akukho engathi ngiyakusho manje lengane sisiphoqile somndeni kodwa ngoba nginizwile phela ukuthi ukhona lo 1.5 sengingabeke wona Hayi sokhipha nje ngoba sesiyenzela nje. Sesiyenzela nje. Aseneme nje. abafowethu Aseneme. Singabaneme nazonke Make thu. nebhodlela phela benina lesasishaya Bala bafocus 6 lo. Awu. ngeke phela singabusathola lutho So 8000. 1000 le. Ubhetha nje kwesingisi yana kwamshana Okay, ayi sibanike no 50 ba. Okay. Seko-50 beno malume. awumalume uyabhema phela lo belusi 828 bamba. Hayi. Oh. Yongile. Hayi awunihlomulile shuthi 1.7 lalela ngitshela phela kuba nje kodwa phela nani nasabantu eyiboniye shisa Imali sacishe sabuyela nayo yonke emuva. Nansi. Isicalculate isebenze ngempela ke lapha fana. Hayi. Nelipha zidlalanga. Ngiyakutshela wena. Manje nisho noinsizwa. Umahlase sombuyisela malini? Hayibo. Uyambona lo muntu uthi indaba yemali akayazi. Uma ucabanga singamnika malini. Hayi, uMahlase ngicela mhlambe singamnika noma 300. Lo muntu bevele yena efuna ukuhambisa even nomani. U300 uzoba umkhulu kuyena. Uyabona futhi kulo 300 bese sicela ibhodlela lethu. Nakya. Uzoyenzani? Sho. Awu mlingani wethu. mlingani Hayi, ngicathi ubonile ndoda amadoda uthi hayi silobole kahle hayi no hayi ungasho liphinde lokho asikhali yeah akuhleke nathi singakhali mase sidlile ngoba asiyithandi bicycle. hayi usho kanjalo hayi khuleka ngivele nje kube ngisebenza ebhusha isikhathi esiningi Ngiyapambana. Hawu, buti. yini ubhuti Adinwa kangaka kwenze njani? hayi ungithi ngidinwele abantu bakho babafika la bezongilawula bathi inyama angayithi kunjani lapho uyangilibazisa buka manje kushe kanjani Hayi bo bhuti. Nabantu labo sekufanele unga nomndeni nje la ekhaya. kahle bowesisi ku 1.5 u1500 ukuthi usungaba ilungu lomndeni wala ekhaya 1500 kahle sisi Imali nayo leyo. Hayi. Uyazi kunento engiyicabangayo la. Mina sengifuna ukubona umkhwenyana wakho. hawu kanti sonke lesikhathi siyakhokha nje umazi Angimazi. ake senze kanje akuphuthume lapha ekhishini ungisela isiphuzo bese ngiqedile ukwenza lenyama bese sibiza umazi hamsombona njani le Kulungile. hayi that's it iyasha phela lenyama singeqede ikwazi lomkhwenyana lo Siyavuma
1,500 ukusho ukuthi usungaba ilungu lomndeni wala ekhaya 1,500 kade sisi. Sibusile abantu basemzini. Yazi sisutha sifuna lutho. Siyakhumbula nje manje. Hayi abantu nalo iphungu leli. Hayi abantu basemzini. Uyena ke lo umkhonyana wakwenu. Hayi sisho umkhwenyana. Kathani. Uye nezinqothi. Uye ilibhungu leli phela. Awungibukise kahle. USolomon nje lo ubaba wenu. Hawu. Uyena. Hawu nkosikazi. Uyena ngempela. Ufunani nkosikazi la? Phela akushaya inqotho wena. Hayibo uyena. Uyena ngempela. Sekuyiminyaka mina ngasuka enquthu ngakhile la nginomuzi. Uyena sisi wahamba sasino 5 years 50 years ago wahamba. Bengisazama amatoho. Hawu baba usungazama amatoko 50 years buka sengabanjani buka ususobanjani uma ukhona la asikwazi uzofika namhlanje. Hawu mahlazo. Imihlobo. Bengisazama amatoho. Phona shintsha isibongo emzini wami. Hawu sasowenze njani baba ungekho sayishintsha sayilahla phansi sayishiya phansi yonke. Hayi indaba yakho 50 years wonke. Malume. Hayibo. Bilonga khona. Sasowenze njani ungekho mahlazo. Kangizoqhubeka nesibongo sakho. Ungekho ngayifuna amatoho for 50 years. Ebuka nje ngihlele hostela kanti nginomuzi omuhle kangaka. Hey Udaliwe. Emva kweminyaka engaka. Hawu phuma mahlazo. Kodwa hlasa usenza. ngiyozama amatoho. Hawu Ngihamba ngiyozama amatoho. Hayi. sayisha manje lento uthi wena awuzama amatoho. Ngibona ukuthi mina sinikeni lo 1.5 sihambe nawo ngoba vele Ngoba kushisa amatoha ayewazama naka. Hawu Cacile phela. hawu mahlasi. Hayi imihlobo kanjani. Wema mina ngase ngibone into nje. Hayi angiyazi lento seyenzakala. Mehleni. Sophuma ephepheni. So trenda. hayi nini yangigida ke lento ngoba phela thina sazi ukuthi umkhonyana esizomlobolela. Kwanzima. Hayibo. Ukubani? Imali yenza kanjani into nje? Ngikhuluma nje ngina 5 months ngikhulele. Ukhulelwe. Just before sivale le video, guys, I want to plug you with the most reliable place ongathatha khona loan. I'm talking about Boost Loans. U-apply online. I-website yakhona www.boostloans.co.za. I-process yakhona iyashesha, yonke into yenziwa online, i-approve online, imali ingene kwene bank. Danko.